Ngikhona lo myalo okhuluma kanjalo kuwona athi uNkulunkulu akasolo. Yebo. Hayi siyambonga uNkulunkulu. Mam Gumede bengicela ukuthi nje ukusiphe amazwi okugcina umoya ingcwele awabekile kuwena kule insuku zokugcina siphila kuzona. Kusho ukuthi nje engingakubeka ukuthi ibambisisa ngokuzwileyo. Ubalekela isihoko. Kimi nakusiyona inkinga ukuthi awuphendukanga. Nakusikona futhi wangibuyisa ukuthi umuntu uphendukile akaphendukanga. Ngadatshukiswa noma ngaphatha kabuhlungu ngenxa yomuntu othi ubengazi. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlwa icala lento ongayazi ube ungayazi ngempela. Ngiye ngithi mangibheka emuva nje ngifanise nani ukuthi mabe nibhala iexam bese uyakhohlwa iquestion ethile bese uyasubmit ungakaphumeli phandle usubmitile usephakathi nendaba bese yakhumbula ukuthi question 2 sengiyawukhumbula awunayo ichance yokuphindwa uthatha iphepha uqale phansi kodwa ukhumbula kwakho sekufana into efile ngoba usuvela usufeyilile ngamanye lo mbuzo othe ukhohliwe noma ngawukhumbula kusasho ukuthi akusasizi lutho ke ngaleyo ndlela ngifuna ukuveza nje ukuthi ukukhohlwa kuyajeziselwa ukhohlwa nje ubukade usukufundile kodwa okukhalisayo nokundabukisayo ukuthi kufanele lona ungakhohlwa ofundisiweyo lokho kufunda ezwini ngoba isikhathi esiningi uNkulunkulu into ayikhuluma ngayo into avela anikezile umuntu ukuthi ayibese esandleni sakhe ayifunde umzuzu nomzuzu nakuba kodwa futhi khona lapha edabuke ethi nina nifunda njalo kodwa nifikelele kulazini iqiniso aphinde futhi azokhuluma lapha yakumaklati esikhuluma khona ethi kodwa ngicela ukufundela badla lapha ngifuna ukusho nje obabhaliwe uMark 12:24 uthi uJesu wathi kubo uJesu uqobo lwakhe inkosi uJesu wathini imibhalo namandla kaNkulunkulu wathi uJesu wathi kubo angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na kubhlungu kuyadabukisa ngoba siduke nje sivele siphethe uthi kuyadabukisa futhi siduka siphethe mina ngakho ke bekubalekile abantu kwethu ukuthi ngempela uNkulunkulu asisize ukuthi esikufundile nesikufundisiwe singakhohlwa ngenxa yokuthi ukungazi kuyajeziselwa nokukhohlwa futhi kuyajeziselwa ke ngaleyo ndlela ngiyafisa nje kakhulu ukuthi sisondeze kakhulu sifuna ubuso kaNkulunkulu uMongcwele usisize endleleni usikhumbuze nosifundisa futhi izwi lakhe njengoba linjalo aphinda alivalele emathanjeni ethu nje ngalawo mazwi inkosi yomsincine inibusise inkosi yokuthula ibe nani nonke amen haleluya siyambonga uNkulunkulu